Jesu Kristu inkosi Baba, ngibingelela abazalwane bonke basentabeni yendlela Jehova kuyabonelela abazalwane bonke basekhaya lezwi umndeni wankwanzi bande egameni elihle lomfelami Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngangenzele khona ngokuqala kwenyanga ngiyadayisa kunomfana olusayo la ekhaya elikhulu wakweleta izinto qala inyanga mase kufanele ezokhokha izolo wazokhokha imali ezinye izinto wayibuyisa. Kwangiphatha kabi kodwa ngithe mangizwe sekuthiwa ngoba bekhona kade beyidinga seyingasekho. Mase esengizwa namhlanje ngithola ukuthi sethuthile bengesiyo wala obewaseLesotho. Obengingabalula ukuthi angangikhokheli imali yami aphinde ahambe nezinto zami, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungibuyiselile imali wabuyisa izinto zami. Noma bese yihlala isikhathi eside kuyena engasho lutho futhi ukuthi akazukwazi ukuyikhokhela zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ngibonile bazalwane ukuthi yonke into yethu ibiyelekile. Ngiyambonga kakhulu Jesu Kristu inkosi ngokuthi asivikele, avikele ngisho izinto zethu ngoba ngendlela ahambe ngayo engavalelisile nakubantu akade balusela bengingabalula ukuthi avedane ahambe nje. Ngeke ngize ngisasho lutho ngoba ngimazi bengiqala ukumbona ngoba efikile la endaweni ezolusa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngisho amabhizinisi ethu uwavikele, uwabiyele. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mpostoli, ngiyathemba niyaphila ezivunguvungeni ebesikhona ngomgqibelo ebusuku. Sibonga nje uNkulunkulu wethu ukuthi wasigcina thina ngapha noma kabanye la kuthina bepheshukelwe izindlu, kodwa thina uNkulunkulu usivikelile. uNkulunkulu siyambonga. Asazi ukuthi nina ngapho kuhambe kanjani, niphephile ngoba ey'ndaweni ey'ningi abantu baphephukile, abantu basele dengwane. Impela sikhala kanye nabo bonke lena eyothonga asazi kubazalwane bethu ukuthi-ke bona baphephile yini, ngoba asinazi iy'nombolo zabo ukuthi sikwazi ukubuza kubona ukuthi banjani, ngoba sizwile ukuthi hhayi khona konakele kakhulu. Nale eshiyane iy'ndawo ey'ningi ezonakele. Siyathemba uNkulunkulu ukuthi hhayi ayikho imiphefumulo elahlekile, noma-ke ikhona-ke kwezinye iy'ndawo imiphefumulo elahlekile kwabahlanu, kodwa kwabanye sithemba ukuthi baphilile. uNkulunkulu uselulile isandla sakhe phezu kwabo. Siyathemba nani mfundisi uNkulunkulu umgcinile emuseni wakhe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba nomama, ngizombonga uNkulunkulu emva kuba ngithole nje ivangeli eliphilile kangaka. Siyadla impela imihla namalanga ukudla komphefumulo, siyasutha, siyafundiswa, siyakhiwa. Enkosi sisize Nkosi uJesu ey'nsukwini zokugcina. Impela uNkulunkulu esivusele ubaba uNsibande noma Msibande. Siyabonga mama nangolosine, siyalibonga izwi uNkulunkulu akunikeze khona ukuthi usiphakele nathi, ushere nathi. Ngizoletha nje ukumbonga uNkulunkulu, nginobufakazi nje obungapheli enhlizweni yami, buningi ubufakazi solo sibucaphuna sibucaphuna. Ngizombonga uNkulunkulu, ngamcela uNkulunkulu ingane zilamba zingasadli. Ngithola imali yegrant yabantwana ngiyobhadala umashonisa, ngamcela uNkulunkulu ngingene emkhosini. Wathi ubaba ngithathe umkhosi ngikhulekele umuzi wami, ngakhuleka ngangena emkhosini. Waphela lokho umashonisa ngambhadala. Angisathatha imali kamashonisa. Mangibaholela abantwana baba igrant sengikwazi ukuthi ngibathengele ukudla. Hey, angazi lo baba uNkulunkulu wamvusa kuphi. Jehova uyisimanga, yazi impela umuntu uyamthanda futhi umuntu uyamlandelela. Yabona makuthiwa uNkulunkulu uyakulandelela. Mangicabanga nje mina njengomuntu wayezalwe endaweni yamadlozi, ngakhuliswa, ngemuliswa, ngenziwa yonke lento yenziwayo ongayicabanga isizulu, ungathwaliswa zonke lezi zinto.
kodwa ekugcineni kwakho konke, ngoba uNkulunkulu wayilandela impilo yami, wangikhulula kulawo madlozi akahlabisa. Namhlanje ngisindisiwe egameni lenkosi uJesu. Yeyi, futhi ngiyambonga uNkulunkulu, ngizoletha izibongo. Kuningi baba, kuningi, kodwa solo sicapho noma nathi sibaningi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nala engenzanga khona kahle baba, ngizocela ungithethelele. Singabantwana bakho baba, usibekezelele. Sibuye ezweni, sagcwele igazi nenjabulo. Siyabonga-ke ukuthola ivangeli eliphilile. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Inkosi ingikhombise ngebandla lingumphiki uKristu ukuthi asingayihlanganisi nokuyihlanganisa nabo. Leli bandla leli ubaba ngisazi wathi omunye umfundisi wathi kubaba lo nkulunkulu wabo ungwakubo kwenkosi uJesu, noma wathi uyiwele yini nenkosi uJesu, angisakhumbuli kahle, kodwa lelo bandla ngakhonjisa ukuthi masiphakathi kwabo sisuke siphakathi kwalamadimoni akhona agcwele kulelo bandla ebezequmshele egida imgidi yakhona. uNkulunkulu engathi engasisiza silenze izwi likaNkulunkulu elisencwadini yesibili yabaseKorinte 6 uvesi 15, mayethi unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na? Unasabelo sinokholwayo nongakholwa? Siphume phakathi kwabo, ngoba sisuke siyihlanganisa naleyo mimoya yobumnyama esebenza kulelo bandla. Inkosi ikuveze lokhu kwacaca nakimi ukuthi njengoba bebegqumshela kanjeyana nje amadimoni akhona egida, ukuthi kuyenzeka vele nabantwana bakaNkulunkulu makuthiwa kunemigidi ethile behambe beyoyihlanganisa, beyobuka lezo zinto ezenzakalayo. uNkulunkulu uyasixwayisa ukuthi asiphume phakathi kwabo, singaspendi nje isikhathi nabo. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngikhonjiswe usentabeni, umemeza uthi phendukani, phendukani. Uze washo kathathu, buyeza ubumnyama, phendukani. Ngase ngiyibona ngigibela esihlahleni ngalunguza. Uma ngibona buyeza ngampela ubumnyama, indwangu emnyama esibekela umhlaba wonke, yuvala phaqa njengokuthi yonke into ibanjwe yinetha lobumnyama. Ngase ngiyibona ngigijima ngiyohlwitha abantu lade bephithizela phansi benganake lutho. Abanye bayidansela, abanake lutho, abanye balibele ukuxoxa, abanake lutho. Ngabatshela ukuthi kunobumnyama obuzayo, ngazi ukuthi basesigodini bona. Mina ngizobahlwitha lesigodini, bakhuphulela lapho ubaba ade khona ethi phendukani entabeni. Ngafike ngabahlwitha, bangilandela abayingcosana, sagijima siphikelele entabeni, ngoba bekuyiyona ndawo ebisafe ukuthi lobu bumnyama ngeke bukwazi ukukhwela lapha entabeni, kodwa umhlaba laphansi buzosibekela. Izwi lenkosi ku-Isaya 60 uvesi 2. Ngiyacela ngathi singaxwaya uma silizwa izwi likaNkulunkulu, silizwa izwi likaKristu namuhla, singayenzi likhuni inhliziyo yethu, sibalekele entabeni, sizophepha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, kutata, kumama nakubazalwane bonke, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ndicela nam ukuza nabamfakazi, ndibulele ubawo osandikugcinile nefemeli yam kuze kwalapha usesithwele, isincambazisa endleleni imihla yonke, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulele nokuthi uba othe wandibalela eluhlwini lokuthi kulo nyaka makandiphe umsebenzi nam ndisebenze. Ndiyabonga kakhulu
egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulela nokuba abantwana bam bebengaphilanga, bathatha abantwana bam kodwa bave baphathwa yifiva ngexesha elinye bobathathu. Bebelele phantsi bengarhaleli kwanto nokuthini. Bekunzima kakhulu, bekunzima, hayi kancinci. Ndiyambonga kodwa ubawo ngoba uyena akaxakwa nto. Uye wabavusa wabaphakamisa, barayithi ngoku. Ndiyabulela kakhulu egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni. Siyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu, iy'nkonzo kade usifundisa ngazo ngomphiko uKristu. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi asicacisele Baba, nami ngomunye obedideka endleleni. Abazalwane nje bengade ngihlanganyela nabo kuma-homeseli, ngibona beqhela nje kube ngazathi Baba nalokho okungibandlulula. Ngiphatheke kabi enhliziyweni yami, ngiy'buza ukuthi kanti Nkosi mina sengenzeni manje? Kube kuningi nje engibonayo ukuthi kungena phakathi kwethu, kodwa manje sekuyangicacela ukuthi bengakhona ukuthi mhlawumpe khona esengikwenzile, kodwa bekusuke kusebenza yena umphiko uKristu. Siyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu ngalezi nkonzo. Ngibonga kakhulu nangomkhosi Baba uNkulunkulu ungithwalile bekungekho lula, kodwa nje ngimbonile uNkulunkulu engenelela kakhulu empilweni yami. Ngisakulo mkhosi umntwana ovele wathola itoho la-6 months, akulona elipermanent, kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inhliziyo yami nje igcwele ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele ubaba umpostoli uNsibanda nomama uNsibande egameni likaJesu bazalwane. Ngiyawufakazi nje, benginengane, ngike ngagulelwa ingane iphethwe ngumkhuhlane. Egula nje ngempela. Kwakusemini ngingayisanga nasesikoleni ngoba ngangiyibona ukuthi ibambekile. Isabambekile kanjalo, ingakhoni nokuphefumula, ingakhoni ukulala. Anginamuthi, anginalutho. Ngicabanga ukuthi kodwa ngenza njani, kodwa bese ngiyakhumbula ukuthi hhayi, akuthi ngikhuleke. Hhayi, ngiy'vusa ingane ngithi asikhuleke-ke. Umkhuleko wango-18 Meyi. Sikhuleke-ke masiqeda, benginako ukuthi masiqeda bese ngiyakhuleka-ke emva kababa masiqeda ukusho umkhuleko. Kodwa ngalelanga akuvumanga nje ukuthi angikhuleke emva kwakhe. Saqeda nje sasukuma, wabuyela walala. Uma elala walala ubuthongo, kanti bekangikhona ukulala. Walala-ke ubuthongo. Uma evuka kanti kwakusemini, avuka ahamba ayodlala. Ngisale lokhu ngilele mina. Uma ngivuka yibo ingane ayikho. Ngiphume phandle ngiyibone iyadlala lapha egeyithini ngakamakhelwane. Ngiyibize ize. Uma iza, lo muntu uyaphila mos. Hhayi, uma ephila umbuzo ukuthi u-right? Wathi ngi-right mama. Ingane sikhulekile nje umkhuleko kababa uNsibande. Kusho yena kuqala, mina sengikhohliwe. Ngiyambona ukuthi u-right, kodwa ngale ndlela begula ngayo. Begula. Angakhoni ukulala, ayaluza indlu yonke, uyakhala, uyalala, uyakhuluma yedwa, akakhoni ukulala, isifuba siyakhala, sivalekile. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu, ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu. Ngihlezi ngizwa bazalwane bafakaza kodwa namuhla mina nami ngimangele kakhulu. Bazalwane begula lo mntwana, ngimangele begula, ngimphuzisanga lutho, ngimnikezanga philisa, ngimnikezanga lutho. Kodwa ngomkhuleko nje wami 18 waphila. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiphakamisa nje amandla akhe kakhulu. Siyabonga kakhulu baba uNsibande. uNkulunkulu asenzele umusa, asigcinele wena, asibekele wena esandleni sakhe somusa. Kanjalo kuze kube phakade, asenzele umusa. Engathi nje akunikeza konke okufisayo enhlizweni yakho ngegama likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Kukho konke nje ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu lengike ngawabona nami ngisafikela ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nami ngicela ukudlulisa ukuletha ubufakazi Baba
sengibona ngathi angenzi kahle phambi kaJehova ngokuthula uNkulunkulu engenzele izinto ezinhle nezimangalisayo empilweni yami. Kakhulu nje ngajabula ukuba ngimbone ubaba benomama babefikile la eGoli eKatlehong. Ngangizitshenile nje ukuthi ngimisa yonke into engabe ngiyayenza kuleyo weekend ngiye ngiyokhonza. Nami kade ngangifisa ukubona ubaba benomama ngoba angikaze ngikhona ukuthi ngiyofinyelela empangeni. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu baba ngokuba sekhaya lezwi. Kakhulu nje ngiyabonga iy'mfundiso engiy'tholayo. Okukhulu kakhulu ukwazi baba ukuthi ngiyingenele emkhosini. Ngangingena emkhosini ngenza ama-half a day, kodwa manje ngikwazi ukuthatha amalanga ngingene ngingedwa ngimkhole uNkulunkulu ngize ngiqede lezo nsuku engisuke ngiy'celile ukuthi uJehova akangisize ngazo ukuba ngibe semkhosini. Ngiyabonga nje kakhulu kakhulu baba. Futhi-ke ngiyaye nami ngisebenzise uRoma 10 ngiyibone nginamandla kuphela ukukhathala into engangakaze nje ngiyenze. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okunye baba, I think it was on Sunday uma ngizovuka ngiphuphe engathi ubaba unginikeza ikhiye. Ngangijabule kakhulu-ke enhlizweni yami futhi-ke ngiy'tshena ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu uyangibonisa ukuthi ayikho into eyongisiza ukuthi ngingene embusweni wezulu ngaphandle kokuthi ngilalele imfundiso baba ahlale esifundisa zona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nge-protection nje akangipha yona. Nalapho engibambe khona ngiyeke ngibone nje izinto uNkulunkulu engenzela. Ngiyambonga kakhulu. Ngifisa nje ukuthi ngiyabonga baba kakhulu konke osenzela osifundisa khona ekhaya lezwi. uNkulunkulu anibusise. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba. Ngicela ukuxolisa baba kakhulu phambi kaNkulunkulu ukugodla udumo namandla kaNkulunkulu okusegameni elithi uJesu Kristu inkosi nasemkhulekweni wasenzela wona baseRoma 10:9 uba siwukhuleke amen esihlangabezana nazo. Kuthi emsebenzini ngelinye ilanga kugula umntwana avukwe imimoya. Bese uthisha omkhulu ucela ngeklasini akulo ngiyomkhulekela. Ngifike nangempela ukhona uthisha oseklasini, iy'ngane sey'mile zigcwele udonga, usele yedwa manje nothisha ukhungathekile ngoba wayeshaya kwasani nje esondela eduze kwakhe. Zithi iy'ngane mazingibona ngiqhamuka ezangakubo zithi, he, kazi uzomenzani-ke nkosi yami, ngeke nje aze amenze lutho ngoba mayisenje akabe kusasondela lutho eduze kwakhe. Ngithatha amagxatha ngiya kuye ngithi uJesu Kristu uyinkosi, sukuma sihambe siyokhuleka, afike anqabe. Ngiphinde ngithi uJesu Kristu uyinkosi, sukuma sihambe siyokhuleka. Ngithi uma ngimbamba isandla ngimuzwa ukuthi uyathamba uyavuma, sihambe sifike ngivula umkhuleko. Ma ewulalela umkhuleko avele kungathi ufikelwe ubuthongo alale zwi. Ngimlinde kuthi uma sifika la ukuthi ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, bese ngimvusa avele avuke kube ngathi uyethuka, kube ngathi ugquma uhlahla amehlo okukhombisa ukuthi ngathi akaboni ukuthi ula. Hayi, awusho-ke azawuqede. uNkulunkulu baba ahloniphe izwi lakhe, awenze umsebenzi, aphile umntwana. Uyaphila kuze kube namhla kalokhu, wayefaka ney'ntambo la ezandleni. uNkulunkulu nje wamelekelela. Okungiphatha kabi bese kuthi ngelinye ilanga kuphinde kube nomunye ogulayo. Ebese uthisha omkhulu ngantshela ukuthi uma kunomuntu ogula ngale ndlela mhambiseni kumema amkhulekele. Thina sikholelwa kuleli ivangeli elithi uma ukhulekela umuntu aphile umuntu
ngaso leso sikhathi. Emphefumulweni wami baba ngiye ngifikelwe ubuhlungu ukuthi ngabugodla ubufakazi ngoba awekho amandla enginawo baba okuphilisa umuntu. Ukube awukho lo mkhuleko esiwusebenzisayo naleli gama elithi uJesu Kristu inkosi, mhlambe ngangiyoba namahloni ngesabe nami ukuyokhuleka, kodwa ngesibindi enginaso kulo mkhuleko negama elithi uJesu Kristu inkosi, ikhona okwangenza ngasondela. Abantwana baba bayaphila kuze kube namhlanje. Ngiyaxolisa phambi kaNkulunkulu ukugodla ubufakazi ngithi uJesu Kristu uyinkosi.